Kuyintokozo enkulu ukubuya sikhulume nawe ngokukhethekile kwi-channel igama kuphasa oningi. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enilonde. Sikhuluma ngamaphupho amabili amathathu. Ngandla kwethu ungakhohlwa ukwenza okulungile, ukusubscribe, ukulike nokushare ama video, nanokuthi ke ninganikela uma kupossible ukuze sikwazi ukuthi lo mklamo esinawo sikwazi ukuphothula ke ngempumelelo noma ukuqala phela siphothule ngempumelelo. Inamba yami ikhona, ningangifonela futhi want to know more. Yes. Asikhumela ngamaphupho amabili amathathu. Unoncedo Ndlozi uthi ngibingelele mfundisi. Kusho ukuthini uphupha la ungena emhlabathini owomile obrown ungena kuona kodwa uphume kuona kungena ungakungcolisanga. Ukuphupha nje ubisha esihlabathini into oqala singayiveza uPaul ngasho ukuphelelwa yithemba noma isimo esizothiya inqubekela phambili noma ke kusho ukubambezeleka kwesikhashana. Kanti futhi lapho ngaphinde kubike mhlawumbe incindezi ezokukhungatha kepha mhlawumbe ngeke yaba nomthelelo omubi futhi ozokwazi ukuphuma kuyona uma kungukuthi ke ukwazile ukuphuma ke ngesikhathi ke ubisha kuleso sihlabathi leso yabona. Shuthi uzoba nazo ingqinamba ezithile kodwa ezingeke zaba namthelelo omubi kuzo kuwena futhi ungakwazi ukuphuma kuzona kalula noma ukusigwema nje kalula yabona empilweni. Kanti ke la uzanele khabza uthi ke ukuphupha insimu enombili osukhulile ongakatheli oluhlaza amahlanga. Uphawu uma uphupha insimu engenazikhwebu zombila ongakatheli izikhwebu zombila kepha amahlanga esekhulile lolu uphawu lubi lusho ukuphoxeka nokudumala ongase ubhekane nako empilweni ungazelele. Kanti futhi uma uphupha insimu engenazikhwebu zombila lolu uphawu olingaphindela libe ukuthi ungase ubhekane mhlawumbe nobunzima nokungenzi inzuzo kwebhizinisi lakho noma komklamo wakho esikhathini esizayo noma njengamanje umuntu owenza izinto ezinganawo umvuzo omuhle yabona. Udingani wakadube la uthi kangibingelele phasa kokuchazana uphupho sekhaya noma wakho nisihlale nje nipholile bese wena uzwa izwi lithi kuwe thatha ilahle elicishile ulibhekise ngaselangeni wenze njalo ngempela bese ilanga lishintsha liphenduka inyanga kube mnyama okwasebusuku. Inyanga moyibuka kunezinkanyezi ezimbili, inyanga ingaphakathi nendawo. Ngiyabonga. Asikuveze ingane yakwethu ukuthi into yokuqala uma uphupha uvakashele lapho uzalwa khona noma la kuzalwa khona umama wakho into yokuqala ngabe uPaul ngasho ukuthi kungenzeka kudala wagcina uvakashela khona noma ke kunesidingo sokuthi ke uvakashele khona uyokhothwa kamathongo. Futhi kungaphinde kusho uma uphupha la ubona mhlawumbe ilanga lolu uphawu ngakhomba ukukhanyiseleka okuvela kwelamathongo noma kumdalo wakho noma ukufumana umusa nokuqonda okujulile. Ngaphinde kusho inhlanhla nokuchuma nempumelelo. Kungasho amandla kamoya noma edlozi elikwembethe noma kamdali futhi ayibona. Uma uphupha ubona inyanga egcwele nje lolu uphawu luhlola ubika injabulo lingabika impumelelo nokuchuma futhi empilweni. Kungaphinde kusho ukuthi konke kuzohamba kahle noma kuzohamba kahle empilweni yakho ikakhulukazi kwezothando. Kepha ke uma uphupha inyanga izungezwe zinkanyezi ezicwebezelayo lolu uphawu nalo olushinjabulo noma amandla kamoya asuke kwembethe wena ayibona. Kanti uma uphupha kubona izinkanyezi esigqame ngokwendlule noma izinkanyezi ezicwebezelayo uphawu luhle kakhulu nalolu lusho ke ukuthi uzophothula ngempumelelo umsebenzi onzima noma uzokwazi ukufeza iphupho lakho ngaphezulu lokho obekulindelekile ngosizo ozolithola kumngani wakho noma ke mhlawumbe kumuntu osondelene naye. Kanti futhi nje asiphethe ngokuthi in general iphupho lakho lingasho amandla onawo noma amandla kamoya akwembethe azokwenza izinto ezibabazekayo empilweni yakho noma kusho ukuthi kungenzeka wena ngenxa yamandla kamoya onawo ngenxa yokumbathwa amandla kamoya empilweni uzokwazi ukwenza izinto ezibabazekayo nezimangazayo empilweni. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele.